Kulula ukuba izulu nomhlaba kudlule kunokuba ingcosana yasula. Ngokuba ngithi kini, baningi abaprofeti namakhosi abethanda kubona ekubona abakubonanga, nokuzwa nekuzwayo abakuzwanga. Kumele senze njani na? Kulotsheni emthethweni, uchaza kanjani? Thanda inkosi umdali wakho ngenhliziyo yonke, nangomphefumulo wonke, nangamandla wonke, nangengqondo yonke. Futhi thanda umakhelwane njengoba uzithanda. Uqinisile kwenze lokho uphile. Ubani umakhelwane wami? Hayi namasosha. Uthini umakhelwane? Yebo, kuthiweni ngani? Kondoda yayisuka eJerusalema iya eJerikho. Yahlangana izigebengu zayihlasela, zayihlubula zayishiya zicabanga ukuthi ifile. Kwenzeka umpriest ohamba ngaleyo ndlela. Eyibona wayigwema wedlula ngaleyo ndlela futhi. Umlevi wafika lapho wasondela wayibuka indoda naye futhi wagwema wedlula kodwa umSamariya wayehamba ngaleyo ndlela wafika endodeni. Kwathi uma eyibona inhliziyo yakhe yagcwala isihawu. Wasondela endodeni, wayigcoba ngamafutha newayini enxebeni layo wayibopha. Wayeseyithwala ngesilwane sakhe wayisa endlini yezihambo wayinakekela. Wanikela umnini indodana leya ababili, futhi wamtshela uba inakekele indoda. Uma ngibuya esho, ngiyokukhokhela konke okwenzile. Ngubani kulaba bathathu owenze ngomakhelwane kuleyo ndoda yahlasela izigebengu na? Yiloyo waba nomusa. Hamba nawe wenze njalo. Vumelana abantwana beze kimi ningabenqabeli. Ngokuba umbuso kaJehova ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, ongamungela umbuso kaJehova njengomntwana omncane kasoze angene kuwo. Kepha wamukela lo mntwana egameni lami, wamukela mina. Futhi lo wamukela mina, wamukela ongithumileyo. Ngokuba lo omncane kini nonke nguye omkhulu.